Asisho ukuthi abantu abayeke ukukholwa uJesu. Asisho ukuthi uJesu akekho kuwo wonke umuntu. Kukodwa thina esikushoyo sithi uma ngabe uJesu engezogcina kuwe kuphela sewuzofaka nathi kulento yakho kaJesu. Sipruveleke phela thina iexistence yakhe. Angithi manje awusamgcini kuwe lo Jesu wakho. Usufaka nathi manje. Usuzotshela thina umemezela thina ngalo Jesu wakho. Sipruveleke thina ngoba silandeli into esingayazi. Asilandeli into esingayiboni. Asilandeli into esingayizwa. So wena mangabe uyamazi uJesu, uyambona uJesu, uyamuzwa uJesu. Sipruvele phela nathi khona sombona simazi simuzwe. Uma ngabe iproof yakho izoba based on iBhayibheli. Lilethe phela iBhayibheli lelo ungazosimemezela ngama empty words. Letha ama words from the Bible so that we will understand you ukuthi standing point sakho sithi uJesu uya exista ngoba izwi lithi. Maya mawuzovela umemeze nje umemeze ngathi uyahlanya uthina uyasigida manje manake emakhaya unathi masothatha uJesu sohlanya njengawe nathi sohambe simemeza nje awukwazi ukumisa umakhanya unikeza u5 minutes wonke mana uthi ngimnikeze amavesi angithi siyaqhubeka ukhuluma ngami uyamemeza nje uyamemeza manake ukhuluma ngami hayi ukuthi amavesi awekho ngithe kuwe makhanya manake babamemeza kwakho nathi kumele sihambe sihlanya nje simemeza manake mana kulungile ngiyahlanya ngiyabonga makhanya kulungile ngithi mina uJesu uyinkosi wayi ngisho kanjalo uhamba kuJohn 3 uJohn 3 uNkulunkulu mesipha indodana yakhe uthi uNkulunkulu walithanda izwe kangaka yes waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuba yilowo naloyo akaphoqanga umuntu uthi ukuba yilowo nalowo okholwa yiyo indodana ukuba angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade uthe okholwa yiyo indodana yes iBhayibheli lelo uJohn 3 iBhayibheli lisho njalo uJohn 3 lo omkhothayo usho izinto ezimbili kuwo okokuqala ufike wathi uJohn 3 okwesibili wawusuthi uNkulunkulu uthi imake lapha kuJohn 3 ubani okhulumayo uNkulunkulu noma uJohn ngoba ubala abantu ababili phela manje ukhuluma bani kusho uNkulunkulu noma kusho uJohn mana ke makhanya ngisekuwe iBhayibheli is not a novel you understand phendula umbuzo Nkosi yami phendula umbuzo mana ngicela ukuthi ungalwi angithi mina ukhuluma nami mina umuntu iBhayibheli engilazi umbuzo ngithi mina kuwe uNkulunkulu hamba kuJohn 3 uJohn akunama prophets laba oJohn no bani ababhaliwe lapha kunama prophets aloba izincwadi zezinto ezazenzeka before you understand that is why kuneBhayibheli namhlanje eli spiritually uma ungena emoyeni ufuna ukunderstand into zikaNkulunkulu ukhuluma uNkulunkulu noma khuluma uJohn na ngithi mina into ongafuna ukuyiunderstand ukuthi into zikaNkulunkulu zisebenza kanjani zisebenza ngama prophets akhe uNkulunkulu uthumela ama prophets yes uNkulunkulu uthumela ama prophets awufuna ukunderstand this is not a novel you have to be spiritual uJesu masingathiwa nje sonke sithi uya exist sonke sithi ukhona bese kuthiwa ake simbhekeke icharacter nje yakhe yokuphila nje kwakhe eBhayibhelini it doesn't make sense yabona iyas contradictor uyabona because uJesu akuyona lento abazalwane abacabanga ukuthi uJesu uyiyo uJesu is just a character from the Roman Empire that was a plan yokuthi umhlaba uzodominatwa kanjani umhlaba uzodliwa kanjani abanye abantu ezinye izizwe zizocindezelwa kanjani kwasetshenziswa le character le eyayihlonishwa kakhulu lapha under Roman Empire le eyabe seyibizwa ngeEnglish kwathi uJesus
uyabona. And then uma ngabe ubheka uJesus ke eBhayibhelini lo obizwa ngoJesus eBhayibhelini uvela eyizinto ezihlukahlukene ezingahlangani, uyabona. Uyavela enolaka olubi oludestroyayo, uyavela enothando olukhulu olugcwele amabhakede, uyavela enamanga, uyavele neqiniso, okukhombisa ukuthi lezi zinto engishoyo-ke njengoba ngikhuluma nje izinto engingayiprova ngokweBhayibheli. Ngifuna ukutshela nje abazalwane ukuthi lezi zinto engishoyo izinto engingayiprova ngokweBhayibheli labo. Uyazi leyo nto leyo ithi ayisilidele kancane ukuthi sidonse sihlephule kancane lapha emlandweni, ngoba uma ukhuluma ngoJesu mhlawumbe ake simchaze lo Jesu esithi iRoman character noma esithi iRoman Empire's character ukuthi wayephila impiloni, wayewubani uJesu lo. Kwakuyesinye nje seyiphathimandla zalapha ya under umbuso wamaRoma lo ekuthiwa phecelezi iRoman Empire. Wayeyisitabane, he was a gay, no angingasho he was a gay, angithi he was a homosexual. He was a homosexual. Babephila nje ngeyigqila, babetrade ngeyigqila, babephila ngalento ekuthiwa i-slave trade, uyabona. Lona nje owabhalela abazalwane iBhayibheli lela abaqhosha ngalo manje ekuthiwa iHoly Bible, inkosi uJames, uKing James, inzalo yakhe lo baba lo owayesitabane ekuthiwa uJesus. Ingakho naye uKing James wayeyisitabane esasilala namadoda, uKing James lo owabhalela abazalwane iHoly Bible. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Max Makhanya engas abazalwane ngemva kokuthi abe lapha ku live eya zero inkinga lapha ku TikTok akhulume ngokuthi Jesu akekho, Jesu aka exist na ukuthi iBhayibheli nje na labhalwa ngibani. So bekaphikisa nje yonke indasho ukuthi ayikho nje into lekuthiwa ngiJesu, umuntu lokuthiwa ngiJesu aku exist. Konke lokho mawukholelwa kule nto leyo njena uyadibhedzela nawe because into lenjalo ayikho nje, ayiphili iBhayibheli khona labhalwa ngibani makwende njani, because siyabona sonke ukuthi liyasicontradicta kakhulu iBhayibheli. So there were people who were saying ukuthi uMax Makhanya wrong, akafuni kulalela Jesu khona uyaphila, Jesu uyinkosi kulaba mkholwako. Awucomment wena lapho mbukele ekhaya ukuthi ucabangani ngaloku bekhulunywa kule video. Mina nawe siyobonana kulenye lensha leta ke video. This is the end of my video. I'm signing out. Goodbye.